fikisa phansi ekhanda. Noma ukuphi, usetshele, usesibhedlela, uyagula, bamba lapho unenkinga khona. Khuluma ngenhliziyo lo okhala ngakho, lo ongakhona ukuthi khuluma ngenhliziyo njengamanje, bese ngiyakhuleka ngithandaza. Umoya oyingcwele ngoMkhulu khona ekhaya Nkosi yamakhosi, ngicela akhonise nami Mdali wezomhlaba, noma ngabe ukude Nkosi yamakhosi lapho ungakhona ukuthi afinyelele kumina, kodwa ngomgcinile amalanga uyofinyelela kumina Nkosi yamakhosi. uNkulunkulu aphakade usekudenge, usesibhedlela, uyagula, useyitshele, usemsebenzini, ufuna umsebenzi, ulahlwe ngabazali, ulahlwe iy'hlobo zakhe, ulahlwe ngubaba wengane, ulahlwe ngumama wengane, ulahlwe umuntu ashade nayo, yamjikela ifamily yonke la ngane khona, imkhulumisa, imbeka kabi, yamhleba. Lapho uNkulunkulu amandla akhona khona ngithi njengamanje phambi sakho Nkosi yamakhosi bese uyaphendula. uNkulunkulu aphakade nangoMkhulu khona ekhaya umuntu akakwazi ukukhuleka kanamandla, wasibeka emhlabeni Nkosi yamakhosi kuyo ngabaprofethi bamanga neprofethi beqiniso. uNkulunkulu aphakade nakumina uwena waziyo ukuthi umprofethi wamanga noma umprofethi weqiniso. Nkosi yamakhosi lapho ngone khona ngizole ngicela uNkulunkulu amandla ungithethelele Nkosi yamakhosi, ngenze kahle kubantu bakho uNkulunkulu aphakade. Jehova namandla mkhulu esabeka egameni leJesu ephakade, amen. Funda isikole, uyafundela ukuphi sekubekile mkhulu wena. Namhlanje ngiphethe ubani? Ngiphethe uBlukia, nguye lo mbukelo khona ekhaya. uyi-200 rand mbukelo khona ekhaya, uyatholakala uhambisana ubani nabo lokusmith. Nangu uBlukia, siyavuleka isikhiya sempilo yakho mbukelo khona ekhaya. Into zakho ezavala, ezalahleka mbukelo khona ekhaya lapha siyavuleka. uBlukia nguyena lo mbukelo khona, mbuke kahle naye unabani unade ngithandaze ngaphandle ithombe sami. Mbukelo khona ekhaya, angazi ngizothini but zinenkinga ezikhona emhlabeni. Siyalingwa singabantu futhi siyavelelwa, nathi futhi siyawenza amaphutha ukuze sigcine sibe seyinkingeni. Ngiyakufisa kwami nangekufisa kwakho, ngiyazi ufisa ukuphila kahle nami ngifisa ukuphila kahle. Nawumbuzo okhona mbukelo khona ekhaya, uma uphila emhlabeni ungumuntu, kumgcoka wena ukuthi uzithobe, uzehlise. Nansi impendulo, kumgcoka mbukelo khona ekhaya, isikele wesifazane noma wesilisa, isikele unemali noma awunamali, kumgcoka uzehlise, ungayiphakamisi. Noma sekukhona onako uyibona impumela yaphambili, but mazi umuntu ngoba umuntu ngabantu. Lithi iBhayibheli, sesemsamo limbeke emnyango, semnyango limbeke emsamo. Lo muntu ombuka phansi namhlanje sasa umbona awuphi? Aphambili. Wakwabona ukuthi ubukuse ngomuntu uhlekise ngayo menze isilima after 3 years ukuze nalakhaya azokubopha. Enye into eyenzakala empilweni zabantu, kunabantu abahluleka ukusama relationship apho, abanye vele akumele abalungise because vele awalungiseke, awekho right. Umuntu nethandana, umuntu axolise alibone iphutha lakhe, umchomele wena, umfusekise, udine kumbona yinja ini. Kanti bese ngaphi 3 months lo muntu lo athola imali, athola umsebenzi, wena bomuntu umxoshile ubukisa ngaye. Sekusithina manje ukhothame yena aphumele kwendlula wena. Ngiqonda ukuthi ngisho kanti ukuthi uma waba nomuntu osonathandana, ngiyakusho ukuthi uyaphumelela kwendlula yena because kuba namagama aphuma kubantu athi yabona ukugana kwakho lapha ubambezela, buka manje sokuphi, uyabona. Even nathi umuntu wesilisa umuntu wesifazane bayathandana, impilo eyiphambili, bayihlukana, umuntu wesifazane impilo yaphambili, bathi umuntu abekubambelela. Mbukelo khona ekhaya, musukuma ndawonye. Mabe ukwafela empilweni ukuthi izinto zangalungi, yekela, qala kabusha impilo ibe right. Mbukelo khona ekhaya, ukhohlwe ngokwenzekile ukuthi abantu bambele empilweni, ngoba akekho umuntu emhlabeni obambela omunye empilweni. Uma benithandana nonke nibambelelene, ngoba nabe kukuhle kumnandi kuhlekwa kujatshulilwe. So mbukelo khona ekhaya, ungablame umuntu ngempilo yakho, ziblame wena, zifune wena ukuthi mina ngime kuphi ukuze kulunge amaphutha ami akuphi. Mbukelo khona ekhaya, tomorrow lokusayo sobe sikhuluma ngendaba yokuthi uma kukhona into eyenzeka empilweni yakho, either uwashonelwa noma angithi ukwagwazwa, ukwadutshulwa. Okay, kukhona okwagwazwa ekhaya kimi, kukhona okwadutshulwa. Angithi lesi thing yenzeke kuwe empilweni yakho, ukwadutshulwa, ukwagwazwa, mhlawumbe nje ukwaxoshwa emsebenzini. Lento leyo ukuze ingaphinde yenzeke kumele ukuthi uyivale, uyivimbe ngezinto zesintu ukuze ingalochubeka lento iye phambili, because you know abantu ababoshwako bagezi bangenze lutho phinde futhi aboshwe futhi. Omunye kwathola i-rape, azabe ama-rape abe u3 alandelana, is because lo muntu loyo lento akayilungisanga, akayilungisi kuphi empilweni yakhe. So this thing lokuyaqhubeka lena iyalandela, iyamlandela iba yiningi because iyimoya emibi. Mbukelo khona ekhaya, ngiyakuthanda, Inkosi ikubusise. Mina I'm a prophet, Dlamini, Inkosi ikubusise.